abantu besifazana sibafuni siyabadinga. Phinde futhi. Yebo. I want Coca-Cola but I need water. Wow. I-Coke ngiyayifuna nje but amanzi ngiyawadinga. Oh yeah, usengizwa. Usiyangizwa ke bengibeka standard grade man. Abantu besifazana sibafuni siyabadinga. Kunzima ukuphila bengekho. Kodwa usathana usewuphephethile umoya ukuthi sibabize ngalezi zinto. Sibabize ngo-eat. Sibabize ngayo yonke into ongayicabanga. Nabo ngoba uzobona amakhambi isonto ukuthi sizothi umuntu wesifazane ungaliculi icule liculwa indoda. Yini icule liculwa indoda musu umuntu wesifazane elithi nami ngingakwenza. Bakuleke uzungene kulo level. Umuntu wesifazane umindoda isihlukumeze kakhulu. Ungakulinga ulicule lithi nami ngingakwenza lokho kwenziwa. No ungaliculi lelo. Sizobancenga futhi kutheni sicela ba spend isikhathi esiningi beclean ulimi njoba be spend isikhathi becleana inkwethu enweleni. Abathi inkwethu kuyisusa la olimini. Uma inkwethu ingasuka olimini nama divorce nokulwa namajele ngathi ukwehla. Kusuka inkwethu la. Usuke ubusisiwe mawunengane yakho yentombazane ikwazi ukukhuluma. Ubusisiwe umuntu unkosikazi wakho ukwazi ukukhuluma. Ubusisiwe umuntu ugogo ukwazi ukukhuluma. Ngoba abantu besifazane babona la singaboni khona. I'm telling you. Ngeke sometimes umthola umuntu wesifazane sethi hayi ngiyayazi lento phela ngimtshela yona. Nginesho indlela oyisho ngayo. Indlela oyisho ngayo inkwethu omngenani bani inkwethu enweleni but inkwethu ingabi solimini ukwazi ukukhuluma ukuyibeka sizobancenga lapha.